so ngizocela bafu ngizoxolisa ukuthi ngicela ukuzehlisa kwena ngicela ukhiphe noma sithole umuntu owafaka yena ngoba lo engeke kuyena uthe ngakwazi ukuyikhipha funa sithole lo wena owaya kuyena. Uyakhumbula amazwi ami engasho kuwena manje ngithi yalento yenzayo? Ya ngiyakhumbula. Oh ayi kuhle ngoba waphendula wathini wena? Ngathi ngeke ngikwazi ukuyeka ayilimize ijeni. Ayilimize ijeni ke namanje. Awu. Sanqamela ukuthi ngife bafo usukwazi unayo isolution. Ngathi mangikukhuza wathi azilimize ijeni ngithi. Injalo phela isongeso. Ayilimize ijeni namanje. Bafu ngiyaxolisa ngeke kuphinde kwenzeke. Lo sengibone ngifundile emaphutheni ami. Iphutha into eyenzaka kodwa mfana. Akulona iphutha la ulenza. Akulona iphutha. Wathi usazongigcwalisela. Akugcwali namanje. Cha phela ngangithi ngizogcwalisela ngoba kwakusamnandi lesa sikhathi. Manje sekubuhlungu. Umnandi kumina ke manje. Asibingelele babukeli bayi-Black Live TV, igama uNonhlanhla Misimamelo wakaZondi, season 2 of izinkinga zomndeni. Sikhona ke endaweni yakhona la eMawoti njengoba nazi ke ukuthi ke sila ukuzolungisa zona izinkinga zomndeni. Njengamanje kunobhuti osibhalelile kule ndawo yaseMawoti, sizozwa ukuthi yini yena afisa ukuthi simsize ngayo njenge-Black Live TV. Ngicela nje ukuthi singeneni ngaphakathi simthole simuze ukuthi ke singamsiza ngani namhlanje. Follow me. Qonqo. Ninjani? Sikhona. Sanibona manje ngingamthola ubhuti la ekhaya. Siphinde sibingelele babukeli bayo ke iBlack Live TV njengoba sesishilo ukuthi sikuyona indawo yakhona la eMawoti. Sinayo ubhuti wakaMathesa esibhalelile asizwe ukuthi nje ngabe yini afisa ukuthi simlekelele kuyona. Sabona bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubhuti ngabe ubani igama? Wakabani isibongo nanokuthi udabu kaphi? Ngicela wazisa abalaleli emakhaya. Igama ngo-Isaac wakaMathesa ngisuka eMtubatuba esigodini sasemfekayo kodwa ke ngokuhlala ngihlala khona la eMawoti. Ngithe nje ngibhalela aba Black Life ukuthi bazongisiza. All right. So muthi usuka uthe usuka phi? So eMtubatuba. eMtubatuba. Yes. Njobu la eMawoti ngomsebenzi noma mhlawumbe usuwathola indawo yakho? Ngathola indawo yami. Wathola indawo yakho okwahle kahle kodwa ekhaya kuseMtubatuba. All right. Yini ukuthi usibhalele yona ka Black Life? Siswami ngithe ngibhalela iBlack Life ngezathu sokuthi ngayithola ngisenkingeni la ngihlala khona omunye udadewethu nje sakhuluma naye sazwana kodwa manje sengisenkingeni ngenxa ukuthi ke sathu ukuba kulesi lobudlelwano lokuthi ke ngikwazi ukuthi ke ngitshontshe nami ngisho njalo ngithi ngitshontshe. So manje ngaba nenkinga la ukuthi nginelumbo kahle ngifakwe lona. Yes. Okay. Nginelumbo lelumbo lithanda ukungihlukumeza kakhulu because ngalibona ngelinye ilanga ngiye emsebenzini. Ngangiye emsebenzini ngomuntu ogibela isitimela ngoba isitimela ship bethu lezi manje. So mangabe ngigibela isitimela kube khona into engathi iyahamba la eswini sami mengabe yabo nje kumekwenza lona. So ngiyasola ngathi ukuthi ngoba into yenzeka kanjalo mengabe ngizogibela isitimela. Yes. Oh, all right. So yabo nje bakuhlasimula umzimba ngithi manje angi-understand mina indaba yelumbo nanani. So uthi walala nomuntu. Yes. Okay, so wase wathola wena usunelumbo. Uthola kanjani usunelumbo wazi ngobani? Ukuthola kwami ukuthi nginelumbo kunomuntu ohlala ngasekhaya okwazi ukubona amakhathakhatha owasho ukuthi hayi cha mfowethu wena lento owenziwa yona ilumbo ngoba ulale nomuntu omuntu uqushiwe. Okay. Yes, so kusho ukuthi wamcupha ke memcupha washo ukuthi ke njengoba emcupha yena obviously welele nami ngiyalimala nami. Yeah. So wase wathola kanjalo ke indaba yakho yelumbo. Yes. All right. So umuntu lo wawulale naye ngaliphi kwakumuntu wakho uthandana naye noma mhlambe? Ngeke ngisho ukuthi kumuntu wami ngoba ke owami unakho ukuthi ke abuya vakashe ngasemakhaya singihlale nje ngingedwa kanti lo engisuke nginaye umuntu ke umuntu wakhe udrive ama truck uhamba ama long distance ubuya once mhlambe a month then mase sabona no nginomzwangedwa nomuntu ala unomzwangedwa so ngasakathi hayi cha awuthi ngibone ngala. Okay, so usho ukuthi unayo umuntu wakho? Yes. Okhona njengamanje? Yes. Wena wase wahamba wayoba nomunye umuntu oseceleni onomuntu wakhe? Yes. So manje ubona ukuthi leli lumbo ulithole
kulo muntu onomuntu wakhe. Yes, cause wena yedwa umuntu engijwayele ukulala naye. Okay, so umuntu wakhe wakhuluma naye ngalolu daba. Ngeke kunzima siswa. Kunzima. So manje mase sekubona usukhuluma lolu daba umcanga uzothini? Ayikho into ezokwenziwa ngoba phela ngiyalimala ekugcineni ngizoluza impilo. So uzothola ngendlela athole ngayo. So manje ngifisa ukwazi ukuthi njoba uthi unaleli lumbo lelo nalo yena ke lo innocent okumuntu wakho othi wena othi awulitholanga kuyena alim affect yini yena ilumbo lelo? Empeleni siswami ngabe ngachaza kabanzi lento ilumbo indlela elenziwa ngayo li affecta wena umuntu osukugangile nalowo muntu loyo. Al affect umuntu oseceleni because verse wena osukwenza lapha ama intersexual cause so liza ngqo kuwena wena osukugangile. Alisona isifo mhlambe engathi ungaphinda usithelele omunye umuntu usuke liqondiswe libulakhelwe wena vele. Alright, so ingakho mhlambe usisi lo uthandana naye ngakazi abona ukuthi mhlambe khona inkinga onayo. So manje into ekwenza ukuthi ukhulume njengamanje ingoba usutholile ukuthi lento lehlupha yilombo. Yebo. Alright, so ubusisi lo othi unomuntu wakhe yena mhlambe kwakhuluma naye noma mhlambe kukhona into ayaziyo ngalolu daba. Ngike ngazama ukumbekela kodwa wathi yena hayi akayazi lonto ngoba yena akazizwe nalutho uzizwe i-right yonke into. So imina engilimalayo and futhi imina engizoluza impilo yami because yena lo muntu owenziwa akazi lutho uyibona kunormal yonke into. Uthi yena futhi ayikho into naye emdlayo noma njani wena nje kuphela. Yes. So wena usuneshow engakanani ngabe inyanga eksizile noma inyanga uyamba ekutshela ukuthi yilo muntu lo? Umuntu ongisizile omunye umfowethu okhona khona la eMawoti okwazile ukudetect ukuthi yeke kahle mina ngicushiwe. Yes. The time ekutshela ukuthi ucushiwe ukutshelile nje ubuthe umuntu nawe oyithandela phela ngizwe ngayo. Yes. Ukuthi umuntu oyithandela. So ukutshelile yini ukuthi leli lumbo leli liqhamuka kulomuntu owusibanibani wakasibanibani? Ungitshelile nje ukubeke kwacaca utheke into ezongisiza ukuthi ngithola omunye lo muntu lo owalifaka straight uyena ongakwazi ukulikhipha ngoba yena ngazama ukungisiza kodwa ngeke liphume. So ufuna ngithole lo muntu owalifaka straight. Okay, so methi ufuna uthole umuntu owalifaka ubeqondisa ukuthi kumele sithole bani uthole bani? Ngithole le nyanga le eyacuphe unkosikazi walo engilala naye ukuze lizokwazi ukuswana. Manje ingakho ngibhalela uBlack Life ukuthi ke cela bangisiza ukuthi ngizothola le nyanga le khona kuzokwazi ukusizakala mhlawumbe ngizoconfessa na kumuntu wakhe lo engimgangela. So manje kufanele kutholakale inyanga. Yes. Yamkhwenyana. Yes. So usisi nje ubuthi wena yena akazizwe nenkinga sizoyithola kanjani mhlawumbe inyanga? Ngiyacabanga ukuthi sizokhuluma nayo simchazele simbekele udaba ukuthi ke yini engidlayo ngaphakathi mhlawumbe ke kuzobe sebonana ngoba kwesisikhathi mengabe nginaye mekuye kwahamba isitimela nje noma kuthiwa sihamba kumuphi ujantshi ngeke ngimtshele ukuthi khona into engathi iyahamba la eswini sami ngaso sonke isikhathi mengabe sindawonye. Usisi simthola phi kanjani? Usisi uhlala khona le indawo naseMawoti because akekho kude nami. Useduze nje ngoba ngeke ngibone mengabe efika umyeni wakhe aphinde ahambe futhi mase kuyila ngithola khona isikhathi. So manje usisi njoba simdinga udinga nomnene nenyanga. So manje kuzomela ukuthi iphinde sithole nomyeni wakhe. Nomyeni wakhe. Ngoba uyena shuthi owaziyo inyanga le. Yebo. Kwazi kwanzima. So manje mesiya lapha yana ngebeze besishayini. Kunzima ukusho lokho siswami ukuthi ngeke bashaye ngesimo sokuthini vese mengabe inje idla amaqanda emzini abantu vese umuntu usuke efuthelwe ecasukile angakubamba ngisho ukubamba. So wena manje uyenze njani kusisi nomkhwenyana wakhe? Ufisa ukuyoxolisa noma uya ngoba nakho usufuna ukuthi bakulungisele ilumbo? Ngiyafisa ukuxolisa siswami ngixolise kokho konke nje okwenzakalile nakade sikwenza khona mhlambe ke angeke ngisho ukuthi uzokwenza mhlambe ngaba nobuntu ubafo akwazi ukuthi ke angikhiphe ilumbo noma hamba ulikhipha kulo muntu lo akade emcelile. Vele usisi benithandana? Yes. So wamshela waqoma naye kwabe intombi? Yes. Okay, so bese kuyintombi yakho nawe. So hayi ngoba mhlawumbe umbambe ngenkani noma mhlawumbe nanenze into ka one night stand? No, hayi ngibamba ngenkani sakuvumelana nje kahle washo ukuthi hayi ngoba naye uwe umuntu ehlala yedwa uthola ukuthi umyeni wakhe akekho uhamba isikhathi eside naye ukafile vese ngathi ke ngaba nomuntu azolokho ethi. Yes. So manje vele bese kuyinto enijwayele vele ukuthi nibathanda wonye Yes. ngaso sonke isikhathi.
Alright, so manje sizohamba-ke siye kuyena usisi nomkhwenyana wakhe. Saziye emasesishawa-ke, babukele emakhaya. Kodwa-ke sifike silikhulume lolu daba. Shuthi siya ngendlela ukuthi wena uyoxolisa uma sucela usizo. Yeah. No, alright, asambeni. Ngabani? Ntombela. Okay. Sibonge kakhulu ngokuthi nisamukele khona la emagcekeni kaNtombela. Igama lami nguMamelo. NgingowakaZondi Sibongo. Ngihamba with my crew ne-team ubhuti lo Skatile ne-crew lengihamba nayo eyaka Black Life TV njengoba sengishilo. Siyabonga ukuthi nisamukele. Kahle kahle la ngihamba nobhuti. Sinohlelo esithi silungise inkinga zomndeni. So ubhuti kunobhuti osibhalelile ukuba sizokhuluma nani. So wasiwangicela ukuthi nje cela ukuthi size la ekhaya ngoba engazi ukuthi udaba lithinta umama nawe baba la ekhaya. So manje bengicela ukuthi mhlawumbe ubhuti simlande ayichazele yena ngokwakhe ngoba mhlawumbe mina ngizothi ngiyachaza ngigcine ngingasachazi ngale ndlela engizwe ngayo kanti ingcono uma kuthiwa iphuma emlomeni wakhe ngqo. Asizwe akangene Sibongo. Alright, sisacela ukuthi umcelele yena abantu. Ayisondela nje khona. Yeah. Njengoba bese ngishilo ukuthi ngihamba nobhuti ngiyacabanga ukuthi mhlambe niyamazi minibona ngube shilo ukuthi uke wahlangana nawe sisi umuntu enganayisho ngaye ubhuti ubhuti uyena lo ngihamba naye umcelile ukuthi size phakathi kwaleli ekhaya sizokhuluma nani. So ngizocela ukuthi ubhuti ayichazele naye ngokwakhe ukuthi kumayelana nani lokho athi asikuzele la ekhaya. Ngiyabonga. Ngiqale ngibingelele nje umndeni wonke wakwaNtombela. Ubafu ngiyacanga sahlangana naye before kodwa ke ngicela ukuqhubeka bafu sokhuluma siqhubeka nokunye. La kwenzeka iphutha mfowethu. Akulona iphutha into yenziwa wodwa. Yeah, mfethu ngangithi ngizoyeka kwangayekeka ngijabonga ngesimo into yena mengayifica. Ngathi ngizoyeka mfethu kwangayekeka kodwa ke ngithi angizoxolisa mfethu izinto ezenzakalayo kumina njengoba saqalile nosisi noma nje ngithi nonkosikazi wakho mfethu kwangayona inhloso ukuthi kugcine kube lesimo kodwa manje ngiyabonga ngathi ngizoluza impilo angazi ukuthi kwenzakalani kodwa into wayenza mfethu I'm sure mhlambe ke ukuthi ngamkhuza ikhawu ngamkhuza umgolozela. Akatshelanga. Ubengakasho ke ukuthi nakhuzana ngakho namade ngithi bengazi ukuthi usiso maziyo okwakho bengakwazi. Manje bengalungile kanje mfana mangikhuluma naye. Ubekukhombisa khona ukuthi lento wenza ngamabomu yangidelela. Kodwa uthi yena azoyixolisela ngazi ke mhlawumbe uyazi. Enentombi yakhe ngoba mina ngihlangana khona wonke wazi ukukhuluma nje angihlangani mina okwabo wabili ngoba beqala ukwabili ngithi abaqedi bobabili ke mina ngingafaka endaweni engahlangene nayo ngoba ngathi ngiyayifaka babona isidingo sokuthi ngene kuyona sikho so kwangcono ukuthi ngiqheleke mina. Ngiyakuzwa mina baMntombela bathi besicela njengamanje ukuthi nje njengoba ethi ucela uchaza mhlawumbe yachaze umuzwa ukuthi yini afisa ukuthi azoyixolisela. Uthi uyanginyanyisa lo mfana mina noma ngachaza nje kodwa nje ngiyangicasula kwamanje uthi ngihlaba ngempama nje ngoba manje lento ayishoyo nje yabona nje hayi hey ngiyeke hayi asinikeze ithuba achaze so bese siyaqhubeka ke mhlambe ke mase sichazile ukuthi mhlambe kumayelana nani ngoba mhlambe nawe awazi ukuthi yini afuna ukisho. Haya ake ngiyakubona
Hayi sizothatha ngokuthi uyazivumela. Akachaze kulungile, akachaze ngizwe. Bamntombela, benicela la mfowethu, ngazi ukuthi ngonile, kodwa ngicela uchaze udaba lwami. Mhlampe-ke kuzoba khona isikhala sokuthi ungixolele enhlizweni yakho. Ngenza iphutha bamntombela, ngalala nonkosikazi wakho ungekho. Akukhona okokuqala noma okwesibili, kodwa sakwenza nje iy'khawu ey'ningi. So ngiye kumuntu ngiyo-check-a ukuthi ngabe yini le engilimazayo ngaphakathi kumina, ngoba ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngithi ngiyavuka ngisematohweni uma ngigibela isitimela kuba nento engathi kuthiba inyoka la ngaphakathi kimi. Ngabe sengiya kumuntu eyo-check-a ukuthi ngabe yini le engidlayo kangaka, ngoba ngangitshe mhlampe ngilunywa isisu kanje, kanti cha, wafika wangitshela umfethu ukuthi cha, lento wena ofakwe kuyona ufakwe ilumbo, uke waganga nomuntu wesimame womuntu. So uke bese ngitshela ukuthi umuntu owenze lento umyeni walo muntu lo engizwana naye. So ngizocela bafu, ngizoxolisa ukuthi ngicela ukuzehlisa kwena, ngicela ukhiphe noma sithole umuntu owafaka lento, ngoba lo engeke yena uthe ngakwazi ukuyikhipha funa sithole lo wena owaya kuyena. Uyakhumbula amazwi ami engasho kuwena manje ngithi yalento yenzayo? Ya ngiyakhumbula. Oh ayi kuhle, ngoba waphendula wathini wena? Ngathi ngeke ngikwazi ukuyeka ayilimize itshe. Ayilimize itshe kina manje. Awu. Sanqamela ukuthi ngife bafo, usukwazi unayo isolution. Ngathi mangikukhuza wathi azilimize itshe ngithi. Injalo phela isongeso. Ayilimize itshe namanje. Bafu ngiyaxolisa, ngeke kuphinde kwenzeke. Lo sengibone ngifundile emaphutheni ami. Iphutha into eyenzaka kodwa mfana. Akulona iphutha la ulenza. Akulona iphutha. Wathi usazongigcwalisela. Akugcwali namanje. Cha phela ngangithi ngizogcwalisela ngoba kwakusamnandi lesa sikhathi. Manje sekubuhlungu. Umnandi kumina ke manje. Ubungeke kodwa ube nenhliziyo nje just once. Uba nginenhliziyo ngoba kade ngafa. Kusho ngoba ngine ngiphila nje, kusho inhliziyo nginayo isasebenza nje futhi kahle. Khuluma phela nawe. Usisi yena ngicela ukubuza ngempela usisi waseyathula. Okay, baba bengicabanga lana Nkosi yami, bengicela ukuthi ongcono ungamjezisa noma ingane nje bakithi ukuze naye akhululeke umuntu wenkosi bakithi. Leso sijezo nje uzosamukela. Mhlawumbe usho ukuthi mhlawumbe udingani. Isijezo samukela ithi angiphi isibhamu ngimqhumisa ikhanda. Cha, hayi kokubulala baba. Isijezo phela nginaso ke leso. Asikho kodwa esinye baba bongasenza mhlawumbe noma mhlawumbe uthi akakhiphe esikhona sokuthi akathathe wena namakhamera nalabo abantu bakhe ningiphumelele endlini. Hawu Ntombela. Phela ngeke kukhishwe amakhamera baba, socela wena ukuthi ukhiphe lento, iyangilimaza ngaphakathi. Ngizocela wena la ukuthi kumuntu lo waya kuyena. Uthi mina into engangisiza ngayo ukuthi uthathe wena nana intombi yakho nabantu bakho ningiphumelele endlini. Ngicela uxolo bakithi, nami ngiyaxolisa, ngikwazi engangikwenza Hayi nami ukuthi ngoba awukwazi uyakwazi. kona ngiyezwa ke baba, kodwa inkinga nawe uhamba isikhathi eside, uhamba ubuye ngaleso sikhathi, nami sengilambile njengomuntu wesifazane, njengomuntu onemizwa phela. Kusho ukuthi ngalingeka ke nami ngathi ake Kangaki baba kusemi sekuneyikhathi nje, angazi ukuthi kodwa besilo senza nje, yabo. hayi ke Kodwa ke asenze na uze iphile lento, iphile ukuze nami ngikhululeke emoyeni. Angithola inkomo zami engakulobola ngazo, maseke eyakuthatha hambe nawe, mase ngaphezulu enginikeza imali yange-1,000,000 izodlula yonke ke lento emva kwalokho. Ileyo ndlela isolution yona onayo Nkosi yami. Ngithe angikhiphe isijezisa ngithi iyona solution, ayikho futhi edlula leyo. Angincengeki-ke futhi kulokho. Manje lapha usho ukuthi uzobe usuyahamba hlukana nosisi. Akamthathe vele, ngithi wakhe. Ngithi mina ngihamba isikhathi eside, ngeke ngiye phela ukuhamba isikhathi eside, ngisazohamba isikhathi eside. Cha ngeke ngimthathe. Ngeke. Aqale kuphume lento ekuminayo uma ngabe kuthiwa kufanele ngimthathe. Ngeke ngikwazi ukumthatha ingakaphumi lento ekumina. Wena usamthandi? Hayi. Ukuze ke iphume ngangife ngemali yami ngithi.
so manje ukuze ngiyoyikhipha-ke ufuna ngithole imali ninginike iy'nkomo zami kuqala nemiliyoni bese ngicozula kulelo miliyoni-ke sengiyokhokhela inyanga leyo engenzelile ukuthi ikukhiphe. Imaki iy'nkomo lezi athi ufuna iy'nkomo zingani lezo y'nkomo? Singaki inkomo. Usuhambe wabuza kubo wakhe phela ngamlobola ukuthi ungafika ney'nkomo ey'ngane. Wena sisi uthini ngalolu daba? Okay, ninobhuti ngoba engathi asikasitholanga nesakhe isitori. Ngiyabo ukuthi baba besazi ukuthi kwenzanani. Ubuwazi wena ngale ndaba yelumbu? Mina akasangitshela lutho ubaba. Okay. Kodwa umuntu vele kona uyayihamba abantu besizulu lapho. Kodwa-ke ukuthi khona mhlawumbe okwenzeka kumina ukuthi angixoxele ukuthi mhlawumbe khona into ayenze kumina, hhayi bengingenalo ulwazi. Ukube wayengixoxelile ngangeke mhlawumbe nami kube khona into engiyenzayo. Wawuzoyikhipha ngithi uma seniqhubeka kahle. Cha, njalo baba. Kanti umuntu uyakwazi vele ukuyikhipha? Phela ukuthi angazi ngani ube ngamtshela wayezokwenza njani ukuthi ngiyazi mina. So manje-ke wena sisi ubukwenza ngoba bumthanda ubhuti noma buwenziswa ukuthi ubaba akekho? Okokuqala ngingakusho ukuthi ubaba ubehamba isikhathi eside. Lokho wasuthi ifeba yini wena? Ngilicela ungilinde baba. Kwathi ifeba wena wami ngihamba isikhathi eside. Baba ungilinde ngiqede-ke bese uyakhuluma-ke okukhulumayo. Ubehamba isikhathi eside. Noma efikile ekhaya esebuya behlezi ekhala ngokukhathala. Njalo nje mangabe sekufanele ukuthi kube khona yena umuntu nje okhathele. So njenganami njengomuntu wesifazane-ke usanemizwa, kushuthi ngahlangana naye-ke ubhuti yena wayibika ngendlela ayibika ngayo. Kushuthi nami ngagcina-ke singilingeka ngaye sathi uqhuba into ezothando lezo. Kodwa uyazi ukuthi nginaye umkhwenyana wami. Ngamchaza ukuthi nginaye umkhwenyana wami. Kodwa isilima sakho. So yena cha baba njalo ngaqinisa baba. Ngeke ngiyeke ukukhathala. Ngoba ukukhathala ngeke ngiyeke ukusebenza. Hambani-ke niyoqhubeka kahle-ke. Sengiyanika imvume manje angisangifihlile. Nobhuti uthi unomuntu wakhe, ubumazi vele umuntu wakhe? Yebo, sasixoxile ngisobe naye washo sunaye umuntu. Akho thina okwethi bengeke ukuthi bekuyinto esiyenza nje. Phaphi bekuthi nje umuntu methole leso sikhathi. Yabo nje kube ngeke uma uzizwe mhlambe uzizwe ngathi yabo mhlambe naye idinga lokho bese sefonelana-ke bese kuphela-ke futhi kodwa salosenza kodwa angazi ngizothi isikhathi esingakanani kodwa besiyosenza nje yabo nje ikhashanyana. Ngamtshela nawe uyazi ukuthi mina kukhona ubaba wekhaya uyawazi lokho. So kwagcina-ke sekuvelile-ke. Manje kodwa ngiyabona ukuthi lento wena kwabili isimbekephi kwaphela nangu ubhuti. Engakusho la siswami ukuthi-ke kwesinye isikhathi ukuthi uyenza into uthi uyenza kanye kodwa-ke ngeke usiyeke isitofu 6-7 ube kumakhaza kunje. Ungidelela khona lokho kushoyo. Ukudelela kwalokho kushoyo. Usiyeke isitofu 6-7 kumakhaza kuyabanda kulezi insuku. Kuyabanda. So uma 6-7 naye kumele usothe. Kodwa phela awukwazi ukusho lokho ukuthi isitofu 7 ngayiphi? Usazosotha-ke mfana. Awuthi nawe wehlisa amasoda ngane kwasikonakele manje nawe ukhuluma nje ubone. Ayikho into esiyilungisayo siyazama ukulungisa ufuna ama-1 million wathatha phi ama-1 million uyangibona nami ukuthi ngisebenza ama-part time job ngiyothatha phi ama-1 million mekuthi vese ubekana ukungibulala akangibulale-ke. Ayike mfana ayike. Kodwa phela mina ubungicela ukuthi sizocela uxolo la hayi ukuthi mhlambe kuzoba nomsindo njengoba ubaba yena ephansi kanje. Uyambona ukuthi wena ukuphakama kwakhe akusizi ngoba ugcineni wena ogulayo. Uthena sekuqaleni wakhuza wadelela wase yakutshengisa ukuthi yena ubani. Namanje futhi uyadelela. Uzophinda kutshengisa ukuthi ubani uzolasha ubani. Uma ungafuni ukuthi wehlise umoya ngoba ubaba yamboya yena ukuthi urelaxile. Umuntu wala ekhaya uwehlisa umoya. Wena ufika ngale wawunayo eqaleni. So asike sizama ukuthi sikhulume endaweni ukuthi usizakale ngoba nami into engifunayo ukuthi wena usizakale ngendlela e-right. Mina into engiyibona ukuthi asisi ubhuti ngoba khala ngobhuti manje. Cha ngisakhuluma ngobhuti. Ngoba manje khala ukuthi nawe umsebenzi awusebenzayo akanayo imali eningi. Mhlambe noma uzame uthola noma iloni
ukuze ukwazi ukuthi ngoba akasafuni ukuthi uphele kuhlangene nami yabo mhlawumbe umkhokheleke lo mali ozoyithola iloni ukuze ukwazi ukuthi aye enyangeni yakhe ukwazi ukuthi uphile nayo ubambile ube ngcono mhlawumbe uthola iloni uzoyikhokhela nje ukusebenza ukhokhele kancane ukuze ube right nawe. Wena sisi ngibona kunjani mhlawumbe wena sisi ujobe sethina angiyakwazi ukubuyelana nawe angiyakwazi ukuthanda nawe nentombi yakho shuthi wena usuyimisele ngokuthi usuke kubaba no mhlawumbe nisazongcingana mase singasekho thina shuthi bengisazomina uzohamba sisi nje akungazi ukuthi uma seningasekho baniphuma ngomnyango uyanilandela emhlane nihamba nonke uhamba nathi manje noma ngahamba nawe noma kodwa ngihamba nonke mina nje angihambi naye njalo nabantu besizwe angazi kodwa nje meniphuma ngomnyango la ngizophuma nonke ngizosala ngedwa la ngoba manje lento bese ngithi idlulile yabona wesivuka manje futhi isingicasule idabula yabona senizohamba naye ke nambe angazi nizoshona naye kulungile la niyakhona noma ningahamba naye niniqasha shuthi naye kulungile kodwa nihamba naye ngizamfunda endlini lelo nje kodwa nje ngoba usumlobonile usho ukuthi awusamthandi nganxa lesimo leso yabona nje ungijwayezisa nezingane yabona ungijwayezisa nezingane kodwa baba ngaxolisa ngasichaza nesizathu nawe uyenze ngamaphutha ngixolele uwenze uphindelela ngoba ngowesifazane cha njalo baba kodwa sengiyasho ukuthi sonke iyo lento engiyilunge ukuthi ngathi ngiyalibeka ngakho ngithi ke meniphuma ngomnyango la ningamshiyi ningisiza umoya wami siyaxolisa bamntombela ayikho into abona nje yona ukuze ngixolele ngifanele into engifuna ukuphela kwena akukho okunye ukudlula lokho abomaningi nezinto engifunayo yonke into izophela. Okay bamntombela okuzokwenzeka ngizozama imali ngibona ukuthi ngiyakulipha ibhenki ngithola imali bese siyakubuyisela le mali okuyifunayo so mina ngifisa ukwazi bamntombela ukuthi uzokwazi ukuthi ke siye enyangeni ukwazi ukukhipha lento engaphakathi ukukhipha lento ekwena 1 million rand phela kodwa baba nawe uyazi imiliyoni imali enkulu iyona imali phela engayithembisa inyanga ukuthi mangibuya ngimkhipha ngiyikhipha imiliyoni ayikho ke ngangazi vele mina ngeke ngize ngidingele lo million zengikhiphe ngimkhipha ngoba phela ngangana ndaba iyaphuma noma imiliyoni ngathi angayifaka mali angazi asethi ke umbukuza ayikhiphe kuzomela ngikhiphe imiliyoni so ke uyena uyokhokha lo million ukuze iphume ngoba idla yena phela mina nayi ngidle mina ngilala kahle nje ngaduma isitimela angikhathazeki ndawo so manje ke uyena okhathazekayo kodwa bakube kuthiwa kwakuthiwa wena uyena ngeke ngibe uyena ngoba ngibadla abafazi babantu ngangeke ngibe uyena nje ungangiqhathanisi nezikhohlakala mhlambe bamntombela ngeke sikwazi mhlambe ukukhulumisana ke nenyanga akukho sokukhuluma 1 million phansi la etafuleni akukho kunye futhi okudlula lokho ulifuna nini le million mhlawumbe wena phela ogulayo ngimina ogulayo menga mhlambe ngizame 500,000 1 million phansi baba kodwa ube nozwelo nginozwelo njengamanje ngithi 1 million manje ngathi nani nalo nozwelo nina nani nalo uzwelo lenza yonke le ngilingane beniyenza kodwa akekho umuntu o-perfect emhlabeni angisho ukuthi ngiyamkhulumela kodwa nje bese esho ukuthi uzokhipha ingxenye njeni angifuni ingxenye ngifuna imillion kodwa wena sisuke bengathi uyamdabukela mhlawumbe ngenikwazi ukuhlanganisa nobabili ukuze nikwazi njoba nguze ukhuluma la ngeloni mhlawumbe nawe emasebenzi yakhe lo mhlawumbe ubone ukuthi njani bayo ngoba ngathi uyamuzwela kona ngiyezwa kubuhlungu ngempela ngiyacabanga nami lento eyenzekalayo ngingazama kodwa futhi nami inkinga ngizobe sengisela ngedwa futhi oke sebeyangihlamuka manje ngapha nayo nentombi yakhe ubaba akasangifuni ngeke usale ukuthi uzosala naye phela ngeke usale wena uzosala naye akulaleke ebusuku into enzakala kumina ngaphakathi vele kuba ngathi angidonsa onke amashidi ngahliphula angazi semangaka adabuke yaphi endlini yami wena ngcono bakulaleki wena ebusuku mina bengingashayeleki ke emsebenzini ngicabanga lento oyenzana lamazwi abehlezi inkenteza lendlela endlebeni yami njalo uma ngithi ngiyaqala ngiyadrive
amazwi akho athi alime izitshe. Yilo-ke itshe leli ziyalima manje. Bengasho-ke lokho ukuthi wathi ayilime izitshe. Yilo-ke itshe leli ayithi alilinywe-ke manje. Akuthanda ukuba nzinyana bona. So-ke ayikho into enye engisazoyikhuluma mina. Elamanje lithi-ke iy'nkomo zami ngicela y'buyile. Mase ubatshele futhi kuyini amanyalo wawenza uhamba nalo mfana wami ngeke ngize ngiyekile. 2 kube yimiliyoni phansi. Mva lokho-ke ngiyaphuma kunina niyaphuma kumina nje kuhlukana ngendlela finish. Uma kuhluleka lokho akusizi lokho kwenza ngize kusebenze ndawo ngoba manje la umuntu ufuna umncenga ukuthi avume uhambe naye kuphela hayi mina. Ncenga lo ofuna uhambe naye. Ncenga lo ofuna uhambe naye ungayixanga ungangiloko ukuthi nje mina. Mawuphuma mebephuma nje ungakhathi abona into eyenzayo manje ngimoshela isikhathi nje ngize kusize ngalutho. Wenze ngathi bungasangithandi kodwa awunalo ulwazi lalokho. Wenze ngathi bungasangithandi. Ulwazi lalokho awunalo imini wazi lokho. Nangu umuntu ufuna umncenga uphume naye ngomnyango. Ungangincengi mina ukuthi akuningi indawo kulala nokuhlala. Mina nje ngamuyixaka. Mohlelo umncenga lo uncenga nangu usisi weshethela imhlophe nambe nonke ngoba mina ngiyabonga abantu. Nami manje baba. Bafike nawe phela. Nambe nonke mina ngiyabonga nje. Right. Nami sengifakwa endabeni yakho mina baba ngibonga ukuthi nje sifikile wasivumela waluza udaba. Shuthi wena esakhe isicelo ufuna imiliyoni. Akusona isicelo into engiyifunayo. Into wena okufisayo. Angikufisi ngiyakufuna bakwenze. Okay, okufunayo ukuthi bakwenze lokho. Ufuna imiliyoni phansi inkomo zakho lezo yes. Mase yahamba. Imiliyoni elokuthi awukhipha lento. Ukuthi laphe lo mfana uma ufuna ukulashwa. Mina ngalimeli ngeke futhi ayikho into engizomsiza ngayo. Mase kuba ukuthi inkomo zizodwa futhi. Zize ezamphela ukuze thatha umkakhe. Waze wamthina kodaba. Ilula lento. Ayinzima ndawo nje. Ya siyabonga kakhulu ke kaNtombela. Yebo. Baba sibonga nje isikhathi sakho ukuthi usilalele at the Black Live TV nje kade sila ekhaya. Nami sekudingeka amamiliyoni ke. Angisazi ngizokwenza njani kodwa ke ngicabanga ukuthi ubhuti ukuzwile. Anginaso isixazululo mhlezi ngizoxazulula inkinga kodwa lesi miliyoni nani angazi kodwa ngibonga isikhathi sakho nakwena sisi. Hayi mina necrew yami ngifena nabo sisi yami siyabonga. Hayi ke ngibonga kakhulu. Nangu omunye nomshini. Balandela. Thatheni bo. Ngamshini thatheni. Wesisi mthathe. Hayi mina sengiyahamba. Mthatheni. Uzohamba baba mase behambile ncane. Angazi. So buti njengoba ubonile ke ukuthi ade sikhona lapha kaNtombela ubaba khona wangagcina sengasekho right sesasiphume nosisi. So wena uzizwa unjani ngalesi simo lesenzakalayo njengoba sekufunela namamiliyoni? Ya engakusho mina sisiwami ukuthi ke imiliyoni ngizozama noma kungekho lula ukuthi uzama miliyoni ibhlungu lento yangiblemaza so mele ngikona mengalizami kusho ukuthi impilo yami le nginikela ngayo yeah so ngizobona ukuthi ngenza njani ngizokhuluma nabanye abafowethu mhlawumbe bangazi ukungisiza sambe siyobona ubaMtombela. Usafisa ukuthi nakhona mhlambe khona usanayo ithemba lokuthi sangehlisi njengoba kusisiyene sekhishiwe laphana? Ayi nawe uyazi ukuthi sasitshontsha akuyona into esasipermanent so sekufunela ukukhulume nomyeni wakhe ngoba nami ngeke ngimvumele ukuthi akazohlala nami ngoba nami nomuntu wami nami. So manje ususalelwe ukuthi uyoxolisa kumuntu wakho futhi manje ngoba phela uzokubona njengamanje la ku Black Life. Ayikho yenze kumele ngihlale naye phansi ngimchazele wonke umuntu ushilo nalapho sisi ukuthi akekho umuntu operfect nami into eyayenzeka naye uzoyisola ukuthi ke wayehambelana isikhathi eside ngoba naye siyafana. Alright ngiyakuzwa kakhulu sibonge kakhulu ngiyathemba ukuthi imiliyoni uzozama ukuthi ulakhe ngiyathemba ukuthi futhi nawe uzokwazi ukuthi
ube nendlela ukuthi wenze njengoba efisa nanokuthi ukwazi usinde ukuthi ube right. I'm so sorry ukuthi on this situation as Black Life TV sinakho ukubasiza abantu kodwa kule njengoba kufuneka amamiliyoni kungene namalumbo nani angazi but ke khona ezinye inyanga ezike zibe khona la kwi-Black Life TV mhlambe singazama as Black Life ukuthi zikusize amanye ama-traditional healers because phela ngenzeka ukuthi loya akakwazanga mhlambe sesingazama abanye abakhona nabasibukelayo emakhaya njengamanje if nawe akwaba nelumbo uyafisa ukuthi ungenelele usiza ubhuti mhlambe khona inyanga uyaziyo ithembile wakwayibona kwi-Black Life TV no mhlambe ayakusiza please to make sure ukuthi you recommend leyo nyanga leyo ukuze ukwazi ukuthi ubhuti naye asizakale njengoba kuthiwa ilumbo lesitimela kuhamba inyoka nani nami ngiye ngizwe lo story but angiyazi ihlazimisa igazi nje ngempela leyo nto but ke siyafisa nawe mbukela ukhona ekhaya Black Life TV ukuthi uma unalo ngempela usizo ukwazi ukuthi usibhalele khona la noma ucommente ubhuti asizale nezinyanga siyayimema la even asingasho ukuthi inyanga kuphela ezinye izinto singacabanga ukuthi njengoba nakho ifakwe ngomuthi kumele ikhishwe ngomuthi abafundisi abakwaziyo ukuthandaza ayikho into edlula uNkulunkulu ayikho into edlula amanzi ayikho into edlula ini but ngisho lokho ukuthi uma unalo usizo umazi umuntu ongasiza ngaleli lumbu ngabo komthandazo kungaba ngokuthi kwenziwe ngalendlela yesintu angazi but nawe ungeza uzositshela isona ke isiqephu sethu sanamhlanje la kwi Black Life TV izinkinga zomndeni season 2 see you next time.